go. Alright bafethu ngiyabingelela igama lami ngosiphiwe Mantobela bengicela nje umqala ungena kuleli cast of subscribe button ukuze uzothola futhi itori sifaka kulona channel bafethu. I-channel ke bafethu liyafundisa, liyakha, liyasiza ngey'nkingeni abantu mabesuke bebhekene nazo bengakwazi beyixazululele, so liyabasiza bafethu silekelele nathi sikwazi mhlawumbe sixazululele emahlulekile futhi siwehlulekile bafethu but kodwa siwehlulekile sizamile, so ungakhohlwa bafethu ukusubscribe akumoshi idatha nje kodwa nje sukuyibeka nje emathubeni right ukuthi ube ulwazi ngempilo. So ungakhohlwa ukulike, ukucomment, ukushare. Ucomment abafethu iyasiza kakhulu, especially njengoba nje sibancane kangaka siyakwazi sibe nalo ulwazi lokuthi mhlambe udaba mhlambe malingaphelanga noma mhlambe liphelile mhlambe singakwazi kanjani ukuthi mhlambe siliqedele noma siliqede mangabe mhlambe ke asiqedanga noma mhlambe sibhekana nodaba olucishe lifane nalolo esuke silungisile mhlambe sahluleka noma sawina kulona singalungisa kanjani. So siyacela kakhulu bafethu ucommente ngokwakha, ungafaki inhlabathi nje kuphela, phinde nifake noshukela eceleni eparishini. So siyabonga, siyacela nje kakhulu bafethu. So ningakhohlwa ukudownload i-app yawo EasyBet, nenzele imali, ubhejele ibhola, ubhejele udlala ama game laphana, thola imali bafethu ngaphandle ukuthi uze uhambe uyoqula usimende usebenze hardware noma usebenze kuphi, uhleli nje ekhaya mfethu ofoza ifoni, smartphone, qiqi ubhejwe uzenzele imali ube rich budi. Siyabonga kakhulu. So njengamanje kunodaba la esolungisana nawe my sister, ngizoke ngizwe ukuthi ke mhlambe uzonitshela ukuthini ngoba mina senginalo ulwazi ngodaba lwakhe njengoba siyesifikela vele bese sivele sesi grand naye. So siswami njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila siswami. Siswami ubani mhlambe kwabani udaba obunendawo? Igama lami nguThando ngwaKambatha, ngisuka le Mtubatuba. Ongomo kuthiwa imkoma ixoshwa. Imkoma ixoshwa. So sisiwami udaba lakho namhlanje awuchazela abantu ukuthi lo kanjani ufisa ukusizwa ngani? Okay, so nginenkinga lana. Ubabengane yami selokhu nje sahlukana sekuphele 2 years ngizama ukuthi ngimcela ukuthi angisize ngendaba yengane. Ingane akayifoneli, akayifakela imali ukuthi ukhisimuzi ibirthday for the past 2 years akenzi lutho. Imini umuntu okumele kube umina umuntu ozamela ingane akayenzi yonke le nto leyo. Ngamzama ukumfonela ekugcineni kwami it was ingane yayisanezinyanga because sihlukane nje nginete engakhulela waqala washintsha njengoba msho ubazi ukuthi abantu besilisa bakanjani ngithi angibazi ngoba nami ngomunye wabantu besilisa. Ngiyaxolisa kodwa ke walukhuza ke sathi mangikhulelwe waqala washintsha. Yabo kwalokhu kulandelwanayo ngazama ukufaka umndeni wakhe wangayingena nayo. So njengamanje inkinga sibhekene nayo ukuthi akenzi lutho lokho ingane ikhona imini umuntu okumele izamele funa la ngizame omaphampasi ngizama ubisi akayingeni nje. So waze wangiblock nanokungiblock. Alright. So ukuthola la ukuthi wayinolwazi noma ingane wayivuma yini ukuthi yakhe ngoba phela mhlambe nalokho mhlambe kunawo umthelela. Wayivuma ingane because besithandana naye ku right. Yes ku right yonke into. Then esikhaleni nje wawumuntu osengishintshelayo nje nga understand ukuthi kanjani ngathatha ngokuthi vele ke sesijwayele lento leyo ukuthi abantu besisa bayashintsha vele. Kodwa yena ingane wayivumile akazaza ayiphika ingane. Ingane neminyaka ingane njengamanje. Esinathu njengamanje soqalisa u3. Yosho wayigcina incane. Wayibona khona esibhedlela then kwaba kumgcina khona lapho. Wayibona bafika nabakubo bavuma ukuthi ingane yakhe. Emva kalokho kwase kuba ikhona ke lokho ukuthi asatholakali uyaziba uyangiblocka. Angisamboni nje ngimtholi Facebook, WhatsApp yonke indawo nje ngimboni. And nami sengikhathele ibhuti wami ngiyafuna ukuthi ingane ibe nayo ubaba wakhe, ingane yomfana iyamdinga ubaba wayo. So ngiyadinga ukuthi akwazi ukuthi angisize ngendaba engane akhokhe imali yesondlo. Angimfuni back. It's fine sesahlukana mawuzuma ukuthi uzosupport ingane yakhe kuphela. So nanihlangene kanjani vele ukuhlangana kwenu? Sasihlangane workshop. So nabambana khona. Kayibonela nje ubhuti right nje. So saqala sazana sajoyelana saxoxa kwamnandi nje sagcina sesibonda ke kwadlule izinyanga ezincane ke ngagcina sengikhulelwa ke. Kwa supportive yena saqala kuba khona but ekugcineni waqala umuntu washintsha ke njengasabamba amafoni then kuthena kusuka ke nakho ke sekuukuthi sengizoyithola ingane. Thina sengizoyithola ingane kwaqala washintsha ngempela ke lapho kwakuthi akasafoni asatholakali yabonga itshela ukuthi mhlawumbe uyachitha
kwabheda kakhulu-ke lapho-ke kwathi wathi ingane sengiyitholile ngelanga engayizalanga ngayo ingane, wafika esibhedlela wayibona, kwadlula mhlawumpe iviki if not 2 bese baqala lapho ukungibhlokha-ke. So manje lento isifundo kanjani lento emhlabeni especially nje mhlawumbe umzali unengane mhlawumbe engekho supportive mhlawumbe ngobaba? I think nje kubalekile ukuthi one thina singamantombazane sifundise ukuthi silalela abazali because siyakhuzwa abasuke besikhuza bazi ukuthi kahle kahle bayibona bona ingozi thina singakayiboni, thina sisuke siya ngothando nanokuthi peer pressure yabo ukuthi ufuna ukwenza izinto zabantu abadala, whereas mase nenzi lezi zinto zabantu abadala kugcina kuphuma ingane engeke uzokwazi ukuthi uyise ndawo. It's unlike ukuthi mawuthandane nomuntu uyakwazi ukudelete ithombe, yabo makhona ingane akwazi ukuyenza lutho. Yabo. So inakhujana ke so ngifuna ukuthola la ukuthi mhlawumbe wena ubuyikhulisa ngani ingane wena njengamanje siphi izathu wena esenza ukuthi njengamanje ushintshe njengoba ushilo ukuthi wena uyithengela, so ubuyikhulise kanjani ingane, so njengamanje yini eshintshayo wena ukuthi uyeke noma ulandelane naye ke njengamanje? Ukuthi bengibuye phela ngibe nenhlanhla ukuthi ngithole obhuti abazokwazi ukuthi bengisize ngengane, but njengamanje sekubheda kakhona lokho nje nokuthi obhuti kanjani abakusizayo. Obhuti abangisizayo ngicela siswami uchaze ngoba asinalo ulwazi obhuti abakusizayo njengami nje mhlawumbe nje bengine kunabantu umuntu ozokushela mayikwazi uningane asho ukuthi uzokusupporta uzokusiza kuzona zonke izinto ezikanjalo. So bengiba nenhlanhla leyo nto leyo ukuthi ngithole abantu abazoba right, but kuyafana masenhlukene futhi ingane sisele manje sizoqala isafarish ingasakujwayele because umuntu okay masenhlukene ngeke sayingena phela leyo ndaba kusiyona ingane yakhe at the end of the day. So ingane siyondliwa abantu abangaki nje ngicabanga? Siyondliwa abantu abawu2 because mina ngibamba ama-piece job awasizi. Ama-piece job ani? Ma-piece job like ngizobizwa mhlambe kwinkampani kuthiwe mhlambe badinga umuntu ozobasiza ngezinto zokucleana, yabo mhlambe noweta kanjalo nobani. Ngibuye ngwete izinto kanjalo. So sekunzima kakhulu. So nami sengiyabona ukuthi asikho isidingo ukuthi ngalokho ngiqake ngedwa ebe khona ubaba wakhe ephila, akusikhona ukuthi usho ngampela uqinisile makuthiwa ngampela bakhona labantu abathi nguthanda nako konke kwakho? Bakhona bakhona umuntu akuthatha mina nje bengiba naleyo nhlanhla kulabantu abawu2 babesho nje ukuthi no akunankinga, ngiunderstand ukuthi awunayo ingane, awunayo baba ingane in the picture, so it's fine ngizothatha wena ngithathe nengane bese kuba into kanjalo ke. Inkinga kuba ukuthi phela masenhlukene kuba phela at the end of the day nihlukwanelani mhlawumbe iziphi izinto mhlawumbe ezenza nahlukana kumuntu kubantu ababekusiza kangaka? Okay, kulona omunye wachitha, kulona omunye ngathola ukuthi benomuntu ebefihlelile and not nje umuntu ashade naye. So manje umuntu oshadile-ke sekunobani nomakoti lana uyakhuluma mama sekhaya because beyifihla iring, bengazi umuntu oshadile beyifihla iring. Kaze kwathola ukuthi-ke beqaleke sebefona-ke woman to woman, yabo. So ekhaya-ke kwakho nakho njani ubukwazi ekhaya kwengane uyakwazi? Bengazi mina ehlobeni zakhe bengazi ingakho ukuthi angisakwazi ngimthole because ngagcina lapho nje ngifike ehlobeni. Ihlobo-ke nje azingeni-ke ngempela-ke bavutane besho ukuthi ikhuluma naye asasingekho thina. Hayi bafowethu ngangasathembi bafowethu ukuthi ngokwazi nje ukulungisa udaba oluphathelene nesondlo ngoba sayisabhekana ney'nkinga ezinkulu kakhulu. So bathi ngicela ukuthi mhlawumbe sisimsize ngoba udaba lakhe mhlawumbe sesikwazile saqala mhlawumbe singakwenza mhlawumbe singamfonela naye ngithi phone number yakhe. Yebo nginayo. Ngoba ushilo wathi vele sewablock. Ngicela ukuthi mhlawumbe besimfonele ngale kwesomuzi umoya wakho ukuthi kanjani uthi manje ngisiza nje. No, it's fine, ngisayazi ngekhanda so ngakufakela. Yebo yazisho ngekhanda. Ngahlala kanjani ubaba ingane yami ke? Hawu sinqanda mathe sakho ngempela leso. Hayi kwakuyibabazi la ngempela ibabazi lami mhlawumbe phela kwazi ba mhlawumbe sisangabuyelana. Uyazi nawe umuntu nomuntu uyabuyela babengane yakhe. Ingane ikhule kahle, ikhulise umndeni owuthula nje umama nobaba nice home. Mawuthi mhlawumbe yena phela usowamuva on yabo. Akunankinga phela mayisemuve. Ufaka inamba ungayimemezi yabo. Ngazi beyithatha inamba yakhe.
Yeah. So yena wayesebenza yena vele right? Yes. Wayesebenza kahle. Usebenza kahle yena namanje I think usasebenza because umuntu ohloniphayo umsebenzi. Yeah. Ingane nje ingeke izilokhu ixake ngamba ngathi uyabuya in the picture, ingahamba ikwazi ukuyoqala icrash. Oh yeah. Because ihlakaniphile yona ingane ibona ukuthi ihlakaniphile ukuthi ishoda ngobaba nje kuphela. The mailbox of. Hawu. Ushuthi yini kushuthi Shuthi mhlambe shuthi inamba yakasayisebenziswa yona. mhlawumbe mina ungena airtime phela ngumuntu uyangabi naye ethi ngiyafona nginayo airtime. Oh uyangena. Hello? Hello? Baba Nkosi khona? Hello? Baba Nkosi. Hello. One lot. Imina uThando Mankosi. We, ufuna mina kumina? Hawu, ngitinga wena ingane iyakudinga. Wena usudelile la madoda athi ubhizi la uzofunela lambile sesikamgwaqo lesi. Efusek. Sengiseqamgwaqo manje. Ayikho into engayikhuluma nawe nonkilo ufuna nda kumina. Khuluma into efona. Ngisho kuthiwa nguNokroyi kodwa kusala ingane yakhe, ingane nayo uNokroyini. IwuNokroyini na ingane. Khohlwa ingane. Usekhohlwa ingane. Khohlwa ingane kanjani? Iyona ngifuna khona ke ngoba ngikufonela ngifuna ukuthi una ingane yakho. Xa una ingane yakho le ingane le akusiyona eyangifela. Fusek go on. Esebenzini fusek. Yeah, uNokroyi wena. Ngikwazi lokho ngiqala namhlanje. Mana xabana ngana mina nomjitha lo. Bavitana wamshintshela njengoba ngishilo bhuti wami. Manje phona okwaNokroyi. Mhlawumbe okaNokroyi ngena kanjani? Ngoba phela umuntu onguNokroyi ngicabanga mhlawumbe umuntu osuke ehamba yabo. Shuthi ngiseqamgwaqo. So ukubiza kanjani ngoNokroyi wena ungayena? Angisiyena impela ke mina yazi ukuthi into ethusayo. Yeah. Ungithole ngiyitshitshi lo muntu okazi uthethi ngiyiseqamgwaqo. Oh yeah. Ungithole ngiyitshitshi, bengiyitshitshi ngilokhuza ngithandana naye. Yeah. Manje njengamanje mase kwazi ngiseqamgwaqo yebo ngivumile nakwena ngitshentsi ngibe nami abantu kushuthi khona umuntu ade emtshena ukuthi uyangibona ngibhizi nabantu kanje. But abantu abawu2 angithi laba belokhuza mhlawumbe ingakho ke nguNondindwa manje. Kodwa uyakhohlwa ukuthi bona labantu angithukela bona abantu ade benayo ingane yakhe. Yeah. Oh hayi bafethu umuntu mhlawumbe akanakho nje azami mhlawumbe ukuxhumana abafethu abasizayo ngokubheka umuntu ilocation lapha khona bese siyabona ukuthi mhlawumbe umfethu mhlawumbe ungaphi ukuze sokwazi simthole. Yeah ngicabanga ukuthi ubona abafethu abangasiza zisusuke into ekhona sazi ukuthi sisuka siyapi. So bathinta njengamanje soxhumana nabo bekwazi besisize ukuthi besithole ilocation yakhe lapha khona. Siyabonga kakhulu inkosi ayithele umusa cela nihambe nathi bafethu ningasali. So bafethu njengoba nibona nje bafethu ukuthi ke sekuhambe wahlangana abafethu ababe bebesiza ngento yokuhamba. So iyona ke njengamanje sesihamba ngayo sibheke lapho okuhlala khona umkhwenyana noma umuntu abamba nosisi. So sisafuna ukubheka bafethu ukuthi mhlambe sofika esitholeni khona kathi ke manje nje ikhaza sekuseni kakhulu njengoba nibona nje sikudla sisafuna ukuzama impela ngathi ke singaba nohambo lokuhle la isiyakhona. Yeah. So nje sizwa kanjani mhlambe emoyeni? Ngisha uvalo nje ngoba lo muntu usengishintshele. Mase kwazi ukubiza ngamagama kanje. Yeah. So angasi ngilindele ini kuyena noma usehleli nentombi noma useshadile mhlawumbe useshadile nanokushada mase kwasabehave kanje. Yeah. Yeah mfethu. So nje mfethu yipi kahle nje mfethu into ebalekile nje uma ubaba wengane. Into ebalekile ukuthi ube ubaba engane nazi ngisho umuntu enganayo imali. Yeah.
mayikwazi sefike kwingane yakhe benothando Yeah. akhiphe leyo ngisho kuthi ukhipha 100 rand Yeah. u100 rand ingane yona uzoba mkhulu u100 rand uzoba mkhulu 100 rand kwingane ngoba isuke ifuna ubaba more especially nokuthi imbone ukuthi uya provide for Yeah. yona yabo. So uma usebenza nje imalini okumele ikhishwe uba wengane? Mayisebenza depend ukuthi usebenza kanjani ngeke ulinde umuntu Asinje mhlawumbe nje imali nje adlala kumele nje uyimukele wena njengoma wengane. 500 kuyaphezulu. Tuthule 500 kuyaphezulu. Ibe ngikusendelile nje lapha elocation. Cela ukuthi uyibheke lapha. Ukuthi uyibheke lapho kuwena. Sorry kuphazamisile seswami. U500 kuyaphezulu nanokuthi kuyadependa mina ngibona ukuthi ufuna depend ukuthi ingane ingakanani because mayisancane idingo ayifani nanoma isidala yabo. Oh yeah. Because manje ngcono sekumuntu ozongena ecrash yabo. Unlike mayisayingane amapampers ubisi izinto zokugcoba kufanele kiwe eclinic yabo. Uyahamba right? Kodwa mase sifike it's 1 minute futhi kule miss. Oh yeah. Yeah. So maba shuthi ingane ibiza imincane nomindala. Ibiza mayincane kakhulu masagqoka amapampers angithi phela isithuki ngakudla ukudla lokho okudliwa isina sonke. Manje mayisindala isidla ukudla okudliwa unombani nje khona egcekeni angithi. Yeah. Sekukuthi mhlambe mayifunda sekulo umkhero ilunch izinto ezikanjalo. Mayisancane amapampers and awukwazi ukucontrola le nto leyo. Iclinic. Wasifuna manje. Kuphi? Ngithi kodwa sesifikile. Futhi ngicanga ukuthi usamela kulemizi. Manje umcibisho lukhombe ephi ndoda? Maphela. Khona lo muzi la nga left. Oh yeah. Khona nje umuzi kaNtombela la. Umuzi wasekhaya madoda. Nanku. Asampela ngiyafethu akutholakala phela inakho njani afethu. Iphela. Ngiphi lemizi mfethu? Ngizona lo gates la. Kozula nga left. Kodwa nje ukuthi sesifikile futhi wona. Mani inamba ba lapho ngoba inamba ikhona phela inamba. Yabo nje la ngoba ku G156 G158. Ithini. Ngibona nisohlala kahle lo muntu lo. Yebo uhlala lo muntu Uhlala kamnandi. Ayise 167. Oh now 167 now. Ayikhona impela. Yebo mhlawumbe uzwakhe lo muntu lo. Ilento engiyibukayo. Ingane iqayikile lapha. Awukaniwe lo muntu lo. Umuntu lo awukaniwe lo muntu lo. Akukho kuwini. Ayikhona. Engahlawulile ngisho ukuhlawula. Cha unesibindi. Awuzongithola kahle namhlanje. Azingabe uzongithola kahle makuthi owakhe noma hayi angeke asithi mhlawumbe ikubo. Mhlawumbe ikubo. Manje sambeni bafopaka phela samba. Late kulate. Akho umqasho lapha. Unemqasho eyishuthi isigwili ngempela lezi. Isigwili. Hayi sesize namhlanje. Oh, saswide. Sure. Bye, dude. How is somebody? Sure, it's in. It's in. I'm camera, it's in. It's in, man. It's in. Since I told you, I'm a camera. It's in. I'm Nazi told. I'm not going to kill it's eyes also. Mama, now was also they told you that. See, I couldn't move that for it. Yeah, Gabus. I face the colleagues of one giant face. I'm Nazi told him. How's a more market?
mfethu mamele umjita lo mfethu mana from vela mfethu yabo vela phela sibonana yabo akufuna sikhulume Uma ubona namakhamera nje mfethu labafethu la ngisebenza ngayo ikhamera yabo base akuyona bese ishi ngifuna siyixoxe yabo ya mfethu akuyona ufunani ma ufunani hayi mana mfethu yabo akahle mfethu yabo lapho sikhona umuntu ahlala simfunayo yabo sure yeah angani umhlala nami yamazi umuntu okuthiwa Thabiso Wamsipho Thabiso Wamsipho hayi baby ngoba lapho lento bayishanga hayibo Thabiso Msipho yabo Thabiso Msipho igama lami njenelo nangu mfethu ithini mfethu la hayibo Thabiso sunjena abafethu ithini kahle la Thabiso awungibiza ngokukhaya ngathi uyazi wena ukuthi usubhizi manje usuyisifebe wena nawe ukwazi ukubiza ngesifebe sifuna imali yengane suma wengane wena abafethu ithini hayibo ithini phela ithini wena funa imali yengane ubhizi lami isitabane ngathi lana Sutunisela abanye amadoda. Usungibamba kanje wena. Hayibo. Sifuna imali yengane ubhizi lana uyadunusa lana. Ubhizi uyadunusa lana wena. Hayibo, ubhizi uyadunusa lana. Ubhizi ngabangani yami. Efeso, ubona kanjani manje lo? usisibhalele nangu sisi mfethu yabo uzofuna imali yerent mfethu uzofuna imali yesondlo sengane ingane khangaphi awuthule nawe awufethu hayibo wena ubhale ukuthi uzofuna imali esondlo uyayikhipha imali yengane 2 years uphelile wena ungayilokhu uzingane esibhedlela awusayazi kanjani ukuthi uyasiyona ingane awusayazi kanjani uyakusho nje kuyavela ukuthi madoda wena sihlalele la ngosihlanganela la ngifunani ngesiphazamisa yini usuyisifebe yabo zonke ngisho phezu athi foni yami ngishiyelani foni yami yabo lesela manje yabo manje ubani wena ubani ngesiphazamisa sihlalele la ubeshanaza ngani nazo zakhona yabo nje wafezu sicela imali yerent wena uyodla ingane wena awunani njona kunesimali yerent unayo uyeni babwayo uyeni babwayo lo ngiyathala mina uyeni babwayo uyazi ihleli ingane kunengane lona ukositha malayo wena kumele ukhuluma nalo muntu lo ukuthi kuwa njengamanje ubhizi uyadunusa lani wena uvuma ukudunusela umuntu okwabengane awusho ngathi unengane ngoba isifito lenjani manje wena uhlala endlini umbisa ngonokuroyi ngathi uyazi ukuthi wena unokuroyi la uyakwazi ukhokhele ngerent ukwazi ukuthi ukhokhele ngerent kodwa ukwazi ukhipha imali yamaphaphazi engane awukwazi ukhokhela icrash awukwazi ukhokhela umalume wena awukwazi ukhokhela umalume lana ubhizi wondlana nendoda awubheke le gawuni lena ingane yakho ayinayo igawuni wena uzothengela amadoda igawuni awunayo ukufike le gawuni efakile ingane yakho ayinayo igawuni ayinayo ingane yakho nje wena uyini ubaba omncane uma mncane uyini kwingane phela ngoba nakho uyadunsisana la ubani kodunsayo phansi wena wena wazodlala mfethu awukhulumi nami ngiyamtshela lona uyayiphika wena ungazomjakela wena ungazomjakela wena
Wathatha untshintshi bami lo. Phela shito ngasakufuni, phela shito ngasakufuni. Asakufuni ngobani? Usukhuluma indaba engahlangani nawo wena. Usukhuluma indaba engayenziwa wena sikhothenda. Hayi ngene, ya, ngengijwayele ya. Uthengela amadoda amagawuni ingane yakho ayinayo igawuni wena sikhothenda. Sibedela nini? Ha, ngeke ngifuna msana ukubamba phela, msana Mshaye Zoso mshaye. Ubheke TV. baba, ngiyaphetha. Baba, ngiyaphetha. Hayibo. Baba, Yabonke nenzani? Ifoni yami ibi. Yabonke nenzani? Yabonke nenzani bafethu? Yabonke nenzani? Yabonke nenzani madoda? Yaboni? Shaye Zoso. Anyanga Ngiyajwayela. njengenzayo. Okay. Sengibhedela mina. Ha, yabonke nenzani? Yabonke nenzani? Yabonke nenzani? Yabonke sengunjani manje? Nyathela mina. Yabonke sengunjani la? Nyathela mina. Yabonke sengunjani la? Ukhona ngaphansi wena. Hayibo. Ihlazo baba ingane yakhe sishintshe manje na Jesus. Wena hamba ufuna indoda wena. Indoda yami ngizomhlanyela wena ngizokuhlokoloza mina ngithwela kazi wena. Hawu. Uphiza uthi ngithola indoda, uphiza uthola indoda ini? Ingane yami ubaba ingane yami lona. Uzoyiphika ingane manje bese daka umgidi. Angazi-ke noma uyana mhlawumbe ujulisayo. Lalela wena. Yabo nawushanje ufuna ngimtshela lo ndawo ufuna Wena uzolela wena indoda enjani wena olwelayo? Awukwazi nokuyikhulumela wena. Awumtshele ukuthi akona ingane, awumtshele ukuthi akona ingane. Hayibo. Ubani ngingatshela ukuthi angidlinza ingane. Konfwa yimina lo. Ubani? Wandlana namadoda engabondlana nengane yakho. Angisayibona into ekulandele yona. Ngikulandele lento lena. Hamba ulala baba. Ngawu isifebe sifebe zawuthi ubuka nayo iweave la isaka khona. Buka lesaka leli. awunayo weave wena. Awunayo weave nje wena. Fucking expensive weave you bitch. Kodwa manje Fuck you, wena. Wena usho ngani kodwa wena uthi Fucking cunt. How dare you? How dare you come to my house? Hambanda. Fusek wena wena tunusa wena. Bayakudunusisa wena. Hawu. Woo! Hambanda. Woo! Hey! Hambanda, stop it. Yapeka ni. Hambanda. Usuyisifebe wena uyodla ingane yakho wandla namadoda abantu. Hambanda. Hamba. Wabumene, hambanda. Sek. Yapeka ni. Hambanda. Funda zosiyahlanja lo nyamana funa la. Yapeka la.